Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usedlulile emhlabeni obeyishoshovu somlandeli kaMaskandi uDubula Mbatha okubeka ukuthi udutshulwe izolo eGoli maqede wangeniswa esibhedlela. Nginibingelele ngiphinde namukele ezindabeni zezwide medigama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Akasekho emhlabeni umlandeli kaMaskandi uDubula Mbatha obedume kakhulu ezikoleni zokuxhumana ikakhulukazi ku TikTok kanye na ku-YouTube obehlezi elwa izimpi zikaMaskandi. uDubula Mbatha okubeka ukuthi udutshulwe izolo endaweni yaseGoli ngenhlamvu ezilinganiselwa ku-16 wabe esephuthunyiswa esibhedlela. Kubuye udutshule ehamba nabafowabo bephuma kwenye yezindawo obebekade beyodla kuyo inyama. Ube esephuthunyiswa esibhedlela namhlanje kuvela imbiko yokuthi akasekho emhlabeni. Le ndaba eqinisekiswe iBhanyazile TV. Kubikwa ukuthi ke umuntu oqinisekise lo daba uAli Mgubi insizwa ekubeka ukuthi isondelane naye uDubula Mbatha. Lokho ngene njalo amazwe enduduzo esikhundleni zokuxhumana. Abantu ababe nokuphawula okwahlukahlukene esikhundleni zokuxhumana ngakho okudlula kukaDubula. uNomajwari uthe yo kwaze kwabhlungu Jehova ukhumbule umndeni wakhe. uKhayelihle Mbatha uthe inkinga lamazulu akithi awakhuzani kodwa ke afakana ehlathini onke besethi hayi wafaka ama emoji akhalayo. Umncube Thembisile uthe ey kwaze kwabhlungu sathukile namanje besiqeda kusuka nje kuleya ndawo besiyodla inyama izolo. Emva kwalokho kwasala kwadutshulwa manje namanje ngisathukile mina. Wabesefaka ama emoji akhalayo. Uphiwa inkosi Kanyile uthe good vele isixhwanguxhwangu ezinjengaye ezingawuhlonipha umhlaba nabantu ke zifanelwe ukusheshe zife emhlabeni. uJeremia Ndlovu uthe anokhuza laba ekuthiwa oMax noSiqiniseko kanye noMgibe bafethi maningi kakhulu ama comment nami ngizofisa ukuza ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo daba.